Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sukuma nokubingelela ubaba umpostoli Nsibande, ngibingelele umama uNsibande, ngibingelele ubaba uDlamini, ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelele intombi nensizwa kanye nosonto sikole. Gama lami nginguneliswa Magwenyane. Bazalwane, ubufakazi bami bude. Ngisukuma nokumbonga uNkulunkulu bazalwane ngalolu suku lwanamhlanje. uNkulunkulu emuhle lwaze lwafika. Kuyicebo lakhe ngalo. Ngangingazi noma lo ngifica yini bazalwane. Kepha uNkulunkulu emuhle lo ngificile. Bazalwane nginobufakazi. uNkulunkulu angenzele bona. Ngibonga umusa bazalwane uNkulunkulu angenzele wona. Ungithandile uNkulunkulu bazalwane. Ngiziphilela eyami impilo. Ngizihambela ngokuthanda kwami. Kepha uNkulunkulu ebona ukuthi inkambo yami ayinhle. Ngiyambonga uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Ngibonga ukungena bazalwane ekhaya lezwi. Impilo yami ishintshile. Kuningi bazalwane okushintshile ngisho nakuleli ekhaya. Bazalwane njengoba ngishilo ngathi ubufakazi bami buningi futhi bude kodwa ngizonqamulela engizofakaza ngakho kakhulu bazalwane impilo yami. Bazalwane njengoba ningibona ngimile la ngaphambili. Kufanele ingaba ngisekho bazalwane. 2022 ngikhona phakathi kwaleli ekhaya. Kwakumgqibela ekseni ngoAugust. Ngangilungiselela ukuhamba ngibuyele emsebenzini. Bazalwane ngashawa into kulolu hlangothi la bazalwane la engalweni. Ngayizwa into ingishaya bazalwane, kwashisa bazalwane anganganaka. Kwashisa ngeze ukuthi kwabuhlungu anganganaka. Ngageza ngathi mangithi ngiyageza ingalo ayisafuna ukwenza lutho, ayisafuna ukuphakama, seyehlile bazalwane. Ngabiza umntwana ngathi ngicela uzongilungisa. Weza umntwana wangilungisa wangigqokisa bazalwane. Ngaphuma ngahamba. Ngiyahamba endleleni kwakunomunye usisi engizohamba naye owayebhulwa ehamba ngemoto yakhe. Siyahamba endleleni bazalwane. Ngiyeza ukuthi akumina. Ngimtshele ngithi kunento engishayile mangike ekhaya. Manje lento ngiyayizwa igijima uhlangothi lonke. Sekuze kubhlungu ngisho umlenze. Ele ngithenge igama lika Jesu. Ngoba bazalwane thina besazi ukuthi uthi ngegama lika Jesu. Besingalazi leli gama esesinikwe lona manje. Elikhulu kunamagama wonke. Igama elithi uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngilibonile bazalwane leli gama mawulibiza ukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona uzokusindisa bazalwane. Bazalwane ngifike emsebenzini kunzima kunjalo fanele ngisebenze. Ngifike ngibatshela ozakwethu ngithi ngicela ukolala angizizwa kahle ngingabatshela inkinga yami. Ngihambe bazalwane ngiyolala. Nalapho akulaleki. Inhlungu ziyangidla bazalwane. Ngivuke ngithi ngicela ukudla. Banginika ukudla ngiphuza amaphilisi. Bazalwane iphilisi akuyona into yami angiyithandi. Ngiwaphuze ngisumeke. Ngalala kwaze kwasa bazalwane. Kwathi la ngiphaphama khona ekseni. Bazalwane lengala ingalo yami inamathele. Yehlile bazalwane. Ngathi inkosi ngiyacela ukuba ungiphilise. Ubani ozokondla ekhaya ngoba bazalwane mina owondlayo phakathi kwaleli ekhaya. Ngisebenza umsebenzi ongatheni. Bazalwane kubhlungu kunzima. Ngavuka ngomsombuluko ngaye ekliniki. Ngayibika inkinga yami ekliniki bathi asikwazi ukukusiza. Bangenzela incwadi bathi ngiye enkumba kwi-X-ray. Angizange bazalwane ngiye kwi-X-ray. Angizange ngiye kwi-X-ray. Ngilo ngithi ngegama lika Jesu. Amaphilisi engawanika ekliniki mhlambe ngawaphuza kancane.
ngawathatha ngawabeka, umuthi wokurabha ngawuthatha ngawubeka le ngithi ngegama lika Jesu. Bazalwane, kepha nginele ngangena ekhaya lezi, ngingene 2022 November, ngathola leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ngambona uNkulunkulu isiza impilo yami. Bazalwane, kwakunzima ngendlela yokuthi ngisebenze ngibuye ngokuphakamise umlenze ngoba kwangasameki, ngingakwazi ngisho ukuphakamisa ingalo. Bazalwane, uNkulunkulu emuhle wawenza umsebenzi. Bazalwane, njoba ngishilo ngathi ubufakazi bami bude beyinendaba ingalo yami, ngoba ngelinye ilanga bazalwane bengivelwa yidurundla la. Mangithi ngiyalibamba ngiyalicinezela livele libaleke, ngizwe into egijima izophuma la. Bazalwane, kepha uNkulunkulu emuhle ngiyaphila. Angizange ngiye esibhedlela, angizange ngiye ndawo elengibiza leli gama usuku nosuku ngibiza leli gama. Ngibonga nokungena bazalwane nje ngithola imfundiso ekhaya lezwi, ngibonge nokungena imikhosi emenyezelwayo. Kulonyaka bazalwane bengiqala ukungena umkhosi wa 21 days, ngimbonile uNkulunkulu eyisiza impilo yami. Bazalwane, zashintsha izinto ngalolu hlangothi. Kuthe ngelinye ilanga bazalwane ngilele, ngangazumekile nje ngathi ake ngigibele embhedeni ngithi ukuzelula, laqhuma uhlangothi lwami bazalwane. Ngambonga uNkulunkulu, kwangazuthi khona lento esisukayo. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu, ngizokhala lapha nalaphaya nakuleli khaya bazalwane. Khona impi bazalwane, kodwa uNkulunkulu emuhle. Ikhona lento esesifundiswe yona, uthi noma uyibona impi, uthi uBaba, uthi uJesu Kristu inkosi, uthathe uphose laphaya, umbono uNkulunkulu enza. Hayi bazalwane, ngihleke bazalwane, ngibona ukuthi bengingafanele ngabe ngiyahleka, kepha uNkulunkulu muhle, ngiyamthanda bazalwane uNkulunkulu. Ngicela uNkulunkulu ahlale nami phakathi kwaleli khaya, angiphe ukukholwa, angiphe ukuthembeka kuyena. Sebefakazile nje odadewethu ngokuvunwa kwezono. Bazalwane, kubalekile ukuthi sizivume izono zethu. uNkulunkulu usabhukhile kuBaba ekukhumbuza usuku nosuku, kuvuka isono bazalwane umncane, kepha sivuke. Bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu, angizulanda kakhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalolu suku, njengoba ekade seshilo mawami. Ikhona into bazalwane, njengoba inyanga enkulu seyingenile phakathi kwaleli khaya. Ngiyabonga bazalwane, uJesu Kristu inkosi.